Sanibonani guys, igama ngiNqobile nginiphathela amazwi la asibongile ndedlamini zangomhla ka-20 November. Hey guys, uVuma-ke seqoqile abantwana bakhe. Waqoqa uVelephi noSangweni waqeda washaya i-video call kuSibongile ngoba phela bekade nesigaxa sendaba ekumele phela abatshele yona. Umane wathi webata bami, angithi niyazi ukuthi uma wena uhambile washiya isikhala esikhulu. Kanti-ke niyazi nani ukuthi indoda akumelanga ihlale iyodwa, angithi? Bathi abantwana, barula amehlo. Wathi kanti-ke ngisho neBhayibheli liyafakaza ukuthi lo wesilisa uyoshiya unina noyise ahambe aye kulo amthandayo. Ayi, wamane uSangweni wamane wangena emlonyeni kayise wathi ubaba uyashada. Siyazi ukuthi ubaba uyashada. Ayi, wahleka uSibongile wathi, "Ey, webaba, ubani-ke lo ufuna ukumshada?" Wamane uthi uSangweni, "Hayi, i-obvious phela lento. uSamke." Ayi, wamane wajabula uSibongile wathi, "Hayi, thina baba kade sayazi le mfihlo yakho. Bese silinde nje wena ukuthi ulithi baba ngomlomo wakho." Lapho uVelephi uqale wangajabula-ke yena ngoba phela uyakhweleza, khwelezela unina udeliwe. Wathi kodwa baba, awubone ngathi uyaxhamazela kulento othi ufuna ukuyenza? Ayi, wamane uthi uSangweni, "Cha, Velephi, niye kubaba. Uma nje uSamke sazoqhubeka asiphekele lo khari wakho omnandi, ngithi mina akangene kombambo." Guys, mina ngikusho ngithi angena amanzi endlini, angena idungamuzi. Umbulali kaMakaSibongile wonke guys, bazomthini kambambo? Mhla laqhuma lelo thumba asazi ukuthi umbambo uyothi Max abele bani. Yo guys, aphela naphaka amazwi la manje, ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile nginiphathela amazwi la